Liyashisa likamdala. Liyashisa ngendlela eserious. Sabona Frontman. Ntwana, Ugrenda? ngigrand mina ukuhamba nje. Hayi. Kodwa Frontman yazi lapha ngena lahle besacela ukubuza nje Frontman ukuthi likhwa la eShoprite ngayithola kuphi la? eShoprite likho. Mfana uyabona wena uthunyelwe lidlozi wena. Uyabona ilanga litshisa njani leli? Wena uthunyelwe lidlozi. Uyaphuza kodwa umncane kanje. Frontman kukhula Frontman asikho. Hayi okay mfana womona qala phansi lapha uthunyelwe lidlozi ngathi lidlozi lami liyabona. Uhlala niphile ndaba ngena plan kuyachisa man mfana. Lalela. Uzosuka lapha manje abantu uyambona ukuthi ngihleli la and mina ngizokulinda la. Uzosuka la wena uye Shoprite. Uyangithengela i-bag ebandayo yezo. Ngithi ebandayo ubuye nayo la bese mina ngulayele ukuthi Shoprite likho ikuphi. Hayibo yima Frontman ngikuthela imali yami noba uzonginikeza ngemali yakho kanti uyathi ngizwe ukuthi ngithathe ngina plan kanti unomfana njani? Anamali Frontman yonto nje namfuni. Awunamali. Ngicondiyalele kuphela Frontman. Awunamali. Anakwamali la kimi. Alright mfana umuntu ngulayele uma ungena mali. Fasi izicathulo zami. Ayona Frontman ngathi ukhuluma yazi Hlala phansi. Fasi izicathulo zami. Ayona Frontman. Lalela uzwile ukuthi ngithanga na plan yemali angithi uzwile ukuthi ngithanga na plan yemali. Angithi uzwile. Mina ngizothi ngithathe iplan yemali. Lalela la mfana ngisisebenza manje. Hlala phansi. Hlala phansi. Fasi izicathulo. Fast. Fast izicathulo. Fasa kahle kanti ubona kumele udonse la fasa kahle manje. Futhi ke izicathulo zami. Yeke. Lethi phone. Funa nalelo shirt nalesigqoko lesi second. Lethi phone. Le shirt leli lesigqoko sesiyadayisa khona ukuthi ngithenge angizwakala. Uphethe iPhone mfana ohlala impilo. Uphethe iPhone. Le shirt. Fast. Ngicela uba ngithini neshirt. Fast. Angithi wena awufuni ukuthi ngiyakuthuma awufuni. Sengizovume ngokuzimangala. Sengitshintsha umqondo. Sensiyadayisa iPhone futhi iyadura. Dayisa iPhone nalesigqoko lesi. Fine. Yeah. X. Liyaphuza gole. Ngithola ngena plan so.